Lezi izindaba ze1KZNTV ifundelo samukeliso kanqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekeleke ihamba phambili usukwini lanamhlanje. Wonke ke amabombo abheke eNyokeni.Owezolimo wothe isilo kanti lepolitiki lilwa nodlame lobulili. Ziqinile ke ezokuphepha emgaqweni njengoba wonke amabombo ebheke eNyokeni.KwaNongoma lapha kuzobe kubanjwe khona umkhosi womhlanga. Ungqongqoshe ezokuthutha KwaZulu-Natal Siphohlomuka uhlola ke isimo samanye amabhasi azothwala izitombi. Ekhuluma ke nethimba lezindaba ze1KZNTV emkondeni Mgungundlovu utheka amaphoyisa omgwaqo azoqinisekisa ukuthi amabhasi awalayishi ngokweqile futhi ke asesimene esifanele ukuhamba ibanga elide. Indlela ekhomba KwaNongoma namhlanje kwizimbali zesizwe izintombi nto njengoba kusasa zizobe ziqhakambisa isintu zihlobile zizinhle ziyokwethula umhlanga kwindlulamithi yesizwe samaZulu isilo kanti ziphinde zaveza injabulo izintombi nto ngesikhathi sezilungela ukuhamba. Indlela ezizwa ngayo ngalolu suku sijabule kakhulu because ilona thuba besivele silingile sijahile ngentombi zakampande zamanadi. Ngakho ke kusithokozisa kakhulu ukuthi sibone siphelele sonke la siyintombi kungekho umuntu ozosiphazamisa siyazi futhi ukuthi nalendlela esoyihamba izolunga. Siyabonga nje ukuthi onyakeni enyangeni ezo-12 kunenyanga eyodwa okuyinyanga kaSeptember kunyanga kaMandulo ukuthi nathi siyintombi sizizwe sibalulekile noma ngabe sibalulekile nakwezinye inyanga sihlolwa kwabanye omama ezigodini zangakithi kodwa lokho okwenza ukuthi nomasipala nawo ugcina usikhiphela amabhasi nathi kusenza sizizwe sibaluleke kakhulu. Siyabonga. Ngizizwa ngiyiqhenya ngoba futhi khona nezine futhi ingane esemva kwami engisibonele kuzona kuyangijabulisa kakhulu lokho. Lolu suku thina lusho lukhulu ukuthi intombi zaseMgungundlovu nje kumele uMgungundlovu kusho lukhulu. Yebo kusho lukhulu nje kuthina kumele uMgungundlovu Peter Marisbeck. Ngizizwa nje angikwazi ukuchaza kodwa nje. Iphini lemeya kumasipala uMsunduzi uMxolisi Mkhize uthi bazihlelele izintombi nto zaseMsunduzi. Sibe sesithi ke ngaphambi koba zihambe izintombi okuyizimbali zezwe kuyokubaleka ukuthi sikwazi ukuthi sihlangane nazo sizivalelise ngoba uma zihamba laphana ziyokwakha isizwe ngoba laba zimbali zezwe esithi ibona abayokwenza ukuthi lesizwe sakaZulu siphinde sikwazi ukukhiqiza abantu abayokwazi ukuthi basihole ngobuqotho. Namuhla ke siwumkhandlu waseMsunduzi sizokuvayilisa izingane zethu sithi azihambe kahle bese siyaqinisekisa ukuthi ke siwumkhandlo semsunduzi einkingeni ezakuzaba khona ngaphambilini la uthola ukuthi izingane zihamba zingabisenayo into yokuhamba zingabi nako ukudla la ziyakhona zingabi nayo transportation. Siqinisekile umkhandlu zonke izingane zasemsunduzi siyazihlelela i-transportation akhono yedwa umzali okhokhile ekhokhela ingane yakhe but siwumkhandlu sithe ithine sizithwala zonke lezo ndleko ukudla phambili izingane ithine sizozikhetharishela ukudla ngoba kuyenzeka ukuthi ingane yathanda ukuhamba kodwa ngenxa yokuthi isimo emndenini abaphuma kuona igcine isibo ukuthi izohlazeka ukuthi ayinawo umphako. Siwumsunduzi sithe naloko sizokwazi ukuqinisekisa ukuthi sothi take care of kona. Ungqongqoshe wezokuthutha KwaZulu-Natal Siphohlomuka uhlole amabhasi namhlanje ekseni. Si-check amabhasi kakhulukazi ngoba kunomkhosi omhlango ayasuka amabhasi wonke aya KwaNongoma. Across the province njengoba ngilana nje khona abathestayo eThekwini khona abathestayo eMelmot khona abathestayo endaweni ehlukahlukene. Inhloso yakhona sifisa ukuthi i-transport ezothatha abantwana ebalayishe ibase KwaNongoma kube i-transport esesimeni right. Sifisa ukubonga kakhulu umsebenzi owenziwa amaphoyisa akithi kodwa futhi sibonge nama-owners amabhasi ngoba ngokwamaringa we-report sesiyibonile ngokwe-testing amabhasi asesimeni right kuwo wonke lawa angekho esimeni right esithola i-report ngawo ekseni bakwazi ukuthi babusele emuva kuthiwa ahambe uyolungisa lokho. Siyafisa ngabikho ukuhamba emkhosini omhlanga akusho kufanele kube khona umphefumulo ozophuma akusho kufanele kube khona abantu abazolimala ngoba umphefumulo owodwa kuthina umphefumulo omkhulu kakhulu omningi kakhulu. Uphinde wanxusa amaphoyisa ukubaqinisekisa ukuthi yasebenza ngokuzikhandla. Amaphoyisa awenza isiqiniseko ukuthi amabhasi or amatekisi awalayisha abantu ngokwesibalo ekufanele balayishe ngawo. Abantu ama-auto driver bahlonipha umthetho womgwaqo. Amaphoyisa akhona yonke iprovince onze isiqiniseko ukuthi zonke imoto nothi kuphela amabhasi ngisho nemoto ezincane eziya khona noma nje eziya kuphi azikwazi ukuthi zimonithwe ngoba sifanele kube khona ingozi KwaZulu-Natal.
Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube isemgungundlovu. Ungqongqoshe Umnyango Wezolimo nokuthuthukisa kwezindawo zasemakhaya KwaZulu-Natal uSupha Zuma ngomunye-ke wezikhulu zikahulumeni eseziyeko ukuthi isilo samabandla esigodleni kwaNkomonye ngenhloso yokwakha ubudlelwane neNdlunkulu. uZuma-ke uhambele kulesi sigodlo ukuyokwethulela imbube izinhlelo abanazo bewumnyango ikakhulukazi-ke njengoba ezolimo zigxile kakhulu ekusebenziseni-ke umhlaba wengonyama. Njengoba ongqongqoshe beminyango ehlukene kulesifundazwe bethutheleka ngobuningi babo kuyokotho ngangezwe lakhe, ungqongqoshe wezolimo nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya KwaZulu-Natal uSupha Zuma naye-ke usebe ngomunye wabatheleke esigodlweni sesilo kwaNkomonye ondini. uZuma uthi-ke njengoba umnyango wakhe ugxile emhlabathini ukubone kubalulekile ukuba zokwethula ethathe nembono yembube ezinhlelweni zabo bewumnyango. Uzokwazi ukuthi umnyango wethu usebenza kakhulu ngenhlabathi, usebenza kakhulu ngomhlaba, umhlaba isilo okuyena mongameli omhlaba wethu la KwaZulu-Natal. So besizoza kumnikazi womhlaba ukuthi sizothula ukuthi nazi inhlelo esinazo, ezinhlelo eziningi sesizixoxile namakhosi aseNdlunkulu, kodwa besingakaze sithole ithuba ukuthi sizozethula kuyena ongumnikazi omhlaba la KwaZulu-Natal. So sazithula zonke inhlelo esinazo, naye wafaka umbono isilo sasho ukuthi nako abefisa ukuthi mhlambe ngenzeka sizobuyela emuva sicwanise sibuye sikwazi ukuthi sikwenze lokho. Umsholozi uthi-ke kubajabulise kakhulu ngomhlangano ababe nawo nesilo ukuthi-ke siqhamuke nombono ofanayo nalowo wesilo esesebuza umdlokombane ukuthi-ke kusetshenziswe zolimo ukwenza ngcono impilo yesizwe. Kusijabulise kakhulu ukuthi uye wagcizelela emyalezweni kade uhlale ushiwo umdlokombane isilo esisamkhothama ukuthi iKwaZulu-Natal ngenxa yomhlaba nendlela onothe ngayo ingafita yonke iSouth Africa iphinde ifite iAfrica yonke. So kusho ukuthi lezi inhlelo lezi sithi sizozithula namhlanje zizowenza ukuthi oqala ziqede ubuphofu obukhona lapha KwaZulu-Natal nasezweni. Wesibili ukuthi zinciphise amathuba ukuthi ukusweleka kwamathuba emsebenzi kunciphe ngokuthi sikhande amathuba emsebenzi. Okwesithathu kuvaleke igebe elikhona kwezomnotho ukuthi lo dlimbu yani ngothi nodlisamba ngampande gcine kungekho lelo gebe elikhona. Umntwana uSimphiwe wakwaminya amanzi egameni leNdlunkulu uthi-ke bathokozisa ukubona ukuhlonishwa okungaka nokucacisa ngokusobala ukuthi abantu kabadidekile ngesilo sabo. Umnyango lo wezo-agriculture umnyango usebenza kakhulu namakhosi. Manje kuthe akwanele ukuthi ngathiwa basebenza namakhosi kodwa umnikazi wamakhosi oyingonyama engazi. Lokho thina njengeNdlunkulu kasijabulisa kakhulu ngoba kukhomba ukuthi abantu bakwaZulu basenalo iqiniso. Ngoba lokho kwenzekayo ukuthi le ngonyama esinayo yona ngonyama sinayo futhi enye kwenza ukuthi sibone ukuthi banalo iqiniso abadingi ukuthi balokhu betolikele ukuthi cha akusiyona ngalesi sizathu nalesi sizathu nalesi kodwa bayazibona ukuthi nakho. Ngabe lokho bezile nje engonyameni bezothi ingonyama singabakho basho beqiniso bayalazi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni ngesesigodlweni sesilo kwaNkomonye ondini. Umphathi-ke wemkhankaso wezokuxhumana yezempilo ezenikazi Afrika uKhanyisa Boy uthi-ke indlela yosikompilo abantu abakhuliswa ngayo ingadlala-ke indima enkulu ekulweni nesihlava sodlame lobulili esilokhu-ke siqhubeke njalo nokuhlasela elakuleli. uBoy usho lokhu-ke ekhuluma nabezindaba kuqhubeka komhlangano weqembu lezepolitiki iRise Mzansi eThekwini. Lo mhlangano-ke ububandakanya-ke izinhlaka ezahlukene ezilwela amalungelo abantu obubanjwe ngaphansi komnyombo wokulwa-ke nobugebengu kanye nobudlame lobulili. Njengoba kuqale inyanga ethathwa njengaleyo yokuqhakambiswa kwamasiko, kubhungwe kabanzi ngezindlela ezingasetshenziswa ukulwisana nesihlava sokuhlukumeza ngokobulili, okulokhu kuqhubeke njalo nokuhlalisa libhojozi imphakathi kuleli. Amalungu eqembu lezepolitiki iRise Mzansi eThekwini ethule iziphakamiso kanye nezinqumo zawo ngezinto ezizofakwa kumqulu wenqubomgomo nomhlahlandlela wezimiso zalenhlangano. Phakathi kokunye okuphakanyiswa yilamalungu kanye nezinhlangano zomphakathi ukukhathazeka ngobugebengu obudlalu bemphakathini, ungasebenzi ngendlela kwengalo yomthetho kanye nesihlava sokuhlukumeza ngokobulili. Iphoyisa malizosebenzela ngakubo ngeke luwenze umsebenzi ngoba uma ungasekhaya
unabangani, unezihlobo. Uzombopha kanjani lo muntu mayenza inkinga kule ndawo ngakubo? Uke washo one of ama speakers ukuthi sibe ne COVID. When it was declared as a pandemic, izinto sibonile zenzeka i-COVID. But GBV, we seem to be moving in all different ways which are not making value. There's lots of people in the LGBTI community. There's sex workers that have also come in conflict with the law. We know in our city, there's lots of people that are being criminalized for standing on the side of the road. Okay, so we got all these different bylaws that then criminalize people, and then that prevents them from continuing with a decent life. Njengendlela yokwenza isiqinisekiso sokuqhuba umkhankaso wokwakha imiphakathi ephephile, kuhlongozwe ukuba ke ngene kugxilwe endleleni yokusebenzisa amasiko kanye nemvelaphi ukwakha imiphakathi ephephile. Amasiko akhuluma ngokuthi umuntu wesilisa ikhanda, umuntu wesifazane fanele umuntu wesilisa noma kwenzakalana. Esikhathini samanje okuningi kwenziwa abantu besifazane, and uthola ukuthi kukhona ukuthi abantu besilisa babe nenkinga yokuthi ubani manje ophethe, also nokuphathiswa kwabantu besifazane sengathi ingane. So umuntu ungavumelani nacabangayo noma kwenzayo, uthola ukuthi uyamshaya. Ukhona lento ukuthi kube khona ukwahlukahlukana ngemicabango emakhaya. Umuntu manje angasakwazi ukukhuluma nawe kahle ukuthi okay, angithandi la, ngiyathanda lana, and if akuthandeki ngempela umuntu adedele, instead of kwenza lonto umuntu yashaya. Okunye futhi ukukhulisa ingane kahle. Ingane akufanele ukuthi siyishaye. Ingane fanele ukuthi sikhulume nazo, because egcineni sifundisa ukuthi umuntu umthanda uyamshaya, umuntu ukhulaza ukuthi umuntu omthandayo uyamshaya, then siphinda lento efanayo nezingane zikhule sezifana nathi sezihamba sishaya abantu. Umbuzo omkhulu ukuthi ke ngakube lezi iphakamiso nezincomo zizokwazi yini ukubuyisa ithemba nozinzo emphakathini? So ziningi izinto eziqhamukayo when we engage imphakathi. So the one thing that we're currently doing njengamanje is hosting ama People's Manifesto consultations emphakathini, because what we don't want to do as Rise Mzansi is look at GBV and think ukuthi ithini esinama answers GBV, ithini esinama solutions ayo. So when we get emphakathini such as ama policy gatherings ekade siyenza namhlanje, we listen to umphakathi and the people who are in the room, what their experiences are, but what they feel as if needs to change emphakathini yabo in order for ukuthi bazibone obazizwe bephephile. From there mesekufika uSeptember ke 29 sizobe sesiba ne People's Manifesto Convention la esobe sesiqoqa konke ke lokho kade sikuzwe emphakathini ehlukile eningizimu Africa, and we compile a document. Even then it will not yet be a solution, it will be a declaration, so it will not be in policy form, because ifuna again after sesidraftile leyo document ibuyele emumva kwabantu abahlala eningizimu Africa for them to read through, dissect, babe nembuzo, ba-ede ama inputs akhona. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona mvubu eThekwini. Asike sithi shelele etolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli ubukela indaba ze1KZNTV, nazi ke sithi zonke ihamba phambili. Wonke ke amabombo abheke eNyokeni.Owezolimo wothe isilo kanti lepolitiki lilwa nodlame lobulili. Umeya kumasipala baqulusi Sifiso Mkhanazi uthi ke usebhalela umphathi lo masipala uZwelihle Dlamini emyalelo ukuthi ke achaze ngeiphimbo eliqoshiwe lapho ujuka ngenyanga edlule ukusala kulo ukuthi ke uyena lo mphathi ezwakala ekhuluma nesisebenzi esitshela ukuthi ke iqembu leIFP ilona ke lithatha izinqumo zokuqasha kwesisebenzi kulo masipala. Umkhanazi uveze lokhu ke ekhuluma neziko lezindaba eThekwini njengoba evezile nokuthi ke inkulumo yalo mphathi ayihambisani ke nemigomo yokuqasha kulo masipala. Meya, siyabonga ngesikhathi sakho, siyakubingelela sikwamukela indabeni zethu ze1KZNTV. Ngiyakubingelela msakazi nababukeli bakho. Kunayindaba bengifisa siyibheke la ethinta umasipala waseBaqulusini. Lokuqala ukuphutshwa kweorder ethinta uMM la ehlangene khona nabanye abasebenzi beminyango yahlukene khona kwamasipala ayibachazele kuxoxa mayelana neindlela okuqashwa ngayo khona la ezwakala khona eveza ukuthi iIFP iyona ecacisayo noma eshoyo mangabe ukuthi kumele kukhona isikhala esivelile bese kuba iyona eshoyo ukuthi kumele kungene ba. Mhlawumbe lo order uyayazi, mawuyazi
zikhona nezinyathelo osuyithathele uMM. Msakazi ngitholile ngalowo msindo oqoshiwe othinta lokho okhuluma ngakho. Kepha sengiqala uphenyo lokuba ngithola ukuthi kuyini naye umission manager ngimbhalele ukuba angibeke esithombeni ukuthi uyalwazi lolu daba luyini. Kodwa futhi ngaphezulu kwalokho nathi njengomkhandlu sinomsebenzi ukuba sibheke ukuthi iyini le ya audio. Kodwa ke ngeke ngiyeke ukuphawula ukuthi noma ngabe iaudio izwi elikhona elikabani, kodwa le nto eyashiwo ku-audio ayikho emthethweni, ngoba njenga-AFP siyayiqhelelanisa nokuthi siqasha abantu ngenxa yokuthi kusho iqembu, ikakhulukazi abantu abakwi-scale esiphansi kanjeya ya. Labo bantu baqashwa ngohlelo lokuqashwa kwabasebenzi kune-recruitment and selection policy ekhona kwamasipala, okufanele umuntu okuyi-level ka-MM kube uyi-custodian eqinisekisa ukuthi kulandelwa ngempela indlela yokuqasha. Okay. Okunye ngifisa sikubheke ukuvela kwencwadi, ukuputshwa kwencwadi evela ebhalwe umnyango wakakhokta ubhalela wena uMM obuveza ubuthinta amagama noma ukuqashwa ko-director ababili abathathu eminyangweni eyahlukene. Mhlawumbe lolo daba kuhamba kanjani? Udaba lo qasha ko-director baqashwa i-council. Mhlambe isona sizathu esenza babizwe ngokuthi uMM no-director ama-political appointments uqashwa kwawo. Hayi ngoba kushiwo ukuthi bakhonjwa amaqembu ezepolitiki, kodwa kusuke kakhulu kushiwo ukuthi baqashwa osopolitiki okungamakhansela emkhandlweni. Ngakho yonke into ethinta bona iyokhulunywa umkhandlu. Ngakho akukho sekukhulunywa ngomkhandlu ngodaba lwabo okwamanje. Kanti ke futhi nakukhokta udaba lo MM no director lukhulunywa uMEC, not by any junior official in the department. Le yancwadi ke iqhamuka kumuntu nje owumsebenzi wakwakhokta obene access to i-emblem yakwakhokta wabhala le yancwadi. Njengamanje mina iyenzeka nje sengimbhalile uMEC, ngicela ukuba ke sizoxoxa ngodaba oluthinta o director basebaqulusini. Siyabonga baba ngesikhathi sakho. Ngibonga kakhulu msakazi. Khansela umkhwanazi umoya wasebaqulusini bekade sikhulumisana naye sibheke izinto ezahlukene ezithinta wona lo masipala kakhulukazi ngodaba oluthinta i-audio okusakala ukuthi ivoice ka-MM okumphathi kwamasipala ayisolakala ngokuthi ethi abasebenzi ngendlela okuzoqasha ngayo kuyokhetha iqembu le-IFP ngeke kube ukuthi kusebenza ngendlela le ejwayelekile, kodwa ume uyachitha lokho. Kutebogo Sibisi wesindaba ze1KZNTV ku-channel 261 ngeseThekwini. Kuyaqhubeka kanye nokushaya kuzwele kosomabhizinisi ukucinywa kukagesi ngenhloso sokuwonga, ikakhulu-ke njengoba kulokhu kushintshwa isikhathi okucinywa ngazo. Njengamanje-ke inkampani ephehla ugesi isanda kumemezela ukuguquka kwendlela yokucinywa kukagesi okukhushulilwe kwafinyelela kwisigaba sesithupha. Lokhu kusho ukuthi-ke usuhamba amahora amade kunawe ejwayelekile. Abamabhizinisi-ke babangcwabi bathi-ke bakhokha kabili umasipala kanye nokuthenga udizili njengoba-ke besebenzisa kakhulu kunakuqala ezinjini okanye ama-generator. Inkampani ephehla ugesi u-Eskom ithi ikhuphule isigaba sokucinywa kwagesi ngenxa yomthamo omkhulu wokulungisa kwengqalasizinda okumele wenziwe njengoba kuphela isikhathi sobusika kanye nokwehla kwamandla lapho usuka khona ugesi. Abamabhizinisi abangcwabi bathi inhlekelele abebengayilindele ukuthi iyothatha isikhathi eside kangaka lena. This is a national crisis ngenxa yokuthi besingajwayele ukuthi kuzofanele ugesi ukuhamba ama-hour amabili uphinde uhamba u4 njengana manje usuhamba ama-hour ayisithupha. Although ke la kule business siyenzayo kunento ekuthiwa i-COC. I-COC vele iyasiphoqa ukuthi asibe nama-generator in case noma ngakuthiwa umkhandlu noma umuphi umunicipality uma wenza ama-services kuzocimeka ugesi kufunala i-generator bese ibe khona. Kodwa ke into eyingxaki kakhulu la kuma-funeral services national wide ukuthi ugesi ngasikhathi usuhamba kakhulu ama-hour amade
vele kufuna igenerator yakho usuzofaka more consumption in terms of diesel noma upetrol then iyashaya kakhulu ephaketheni kanti asikwazi thina ukubuyela back kuma client ethu siyokuthi kuona cha sacela phela ukukhuphula ngenxa ukuthi nathi naku kunje. Usibiya uthi lenkinga yagesi idla iphakethe njengoba ekhokha kabili ngenyanga. No gogo abasakwazi ukuthola imali lesibonelelo ngenxa ukuthi nemshini lesuku izobaholela uthola ukuthi ugesi awukho khona ngasikhathi ugesi ungekho la ugogo athembele khona ugogo ngeke automatically esezake ofisini la kaSibiya noma kwabanye abangcwabi and then usuphoqa ukuthi mina nje i-generator yami i-automatic inkulu njengoba ngendlela enkulu ngayo uma ugesi uhamba ebusuku vele la ekhaya u24 hours khona igenge esebenza ebusuku uma ugesi uhambile ebusuku i-generator ishintsha yona automatically so sekufuna njalo ngenze sure ukuthi ngino 120 liters wa diesel ozongena every day ochaza ukuthi njengoba udiesel unyukile izolo wanyuka kakhulu then imali ebengiyisebenzisa before bekuba mhlambe imali enganga no 3000 rand njana manje ngisebenzisa ngenyanga extra 4 ngikhokhele umasipala imali enganga no 44000 rand ngiphi ugesi nje ngiphinde futhi ngizokhokhela i-generator udiesel ngemali enganga no 28500 uzobona ukuthi ngenyanga ngikhokha for umkhandlu la bla ngizokhokha imali isiyonke it's about 77000 rand. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Isikole ke samabanga aphansi iNgweni Primary School eNgwelezane sibungazeke usuku lokufunda nokubhala olwaziwa nge-International Literacy Day olugujwa ngomhlaba wonke ngalolu suku ngokuthi ke babe nomcimbi lapha abantwana befunda izindaba ezincwadini ezihlobonhlobo nokunye. Uthishanhloko walesi sikole uZanele Mbatha uthi ke bagqugquzela ukufunda kolimi lesiZulu nokuthi ke bajwayele ukuhambela ke imitapo yolwazi. Namuhla ke umhlaba wonke ububungaza usuku lokufunda nokubhala olwaziwa nge-International Literacy Day. Isikole ke samabanga aphansi iNgweni Primary School eNgwelezane sigubungaze lolu suku ngokuthi ke abantwana bafunda izincwadi ezahlukene ukuqoqozela ke isiko lokufunda kanjalo nokuthi abantwana besijwayele ke ukufunda noma beye emidwabeni yolwazi. Sikhetheke ukuthi na usuku lethu sul celebrate ngendlela ehlukahlukene but ezithinta ukufunda komntwana. I-committee ke la ka-library la seNgweni Primary libambe elikhulu iqhaza ukusilungiselela lo mcimbi. Abantwana ke bebeperforma ngendlela ehlukahlukene abaningi bebereada saba ne-puppet show but siye saqinisekisa ukuthi onke ama-grades ayaperforma ngosuku lanamhlanje. Ngalolu suku ke lesi sikole siphinde sahlomulisa labo bantwana abenze kahle ekufundeni kanjalo nalabo ababoleka kakhulu izincwadi emtapeni wabo olwazi nokungenyeke yezindlela zokubagqugquzela ukuba bafunde. Kubaluleke kakhulu ezinibonile sigcine saba award because siyafisa ukubagqugquzela abantwana especially bendle eminyama ukubaluleka kokufunda ngoba nibonile size saba award ababoleka kakhulu incwadi e-library yethu. So okubalulekile nje ukubagqugquzela bafunde ukuze sibe nama citizens right ase South Africa sizame ukunciphisa namaphara kodwa kwande abantwana noma abantu abaliterate emphakathini wethu waseNgwelezane namaphethelo. Lo mcimbi ubuhlonishwe uthisha omkhulu wesikole samabanga aphezulu eMhlangeni High nokunguyena kube isikhulumo esiqavile sosuku Ozwane ukushayela ikhulu ihlombe ukusikhandla kothisha balesi sikole ngokuthi ke bagcizelele imfundo ebantwaneni. Sidinga othisha who are going to be patriotic. Masithi patriotic kusho ukuthi njoba namhlanje ngikwazile ukushiya isikole ngikusona ngize la ukusho ukuthi wonke uthisha okhona fanele anake ingane yase South Africa not nje ingane kuphela ekhona phambi kwakhe. Kusho ukuthi bengisho nakuthisha omkhulu eziNgweni Primary School fanele libe nomona ngeingane zenu ukuthi zingathathwa noma ubani because kuze zingahambi lento enifaka la inganyamalali. So you must align yourselves with high schools abona ivision efanayo neyenu. So ingako ningabe nje
nibe nobona ngeingane zenu ningafisi nje ukuthi konke lokho enikukhandayo kuphelele emoyeni. Asiphinde siyothenga futhi ezitolo sobe siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke besithi zona ehamba phambili. Wonke ke amabombo abheke eNyokeni.Owezolimo wothe isilo kanti lepolitiki lilwa nodlame lobulili. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-19.07 emaqhathaniswa nedola laseMelika libu-23.43 emaqhathaniswa nopound waseBritain libu-20.24 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona $1,924.24 i-ounce wolungahluziwe wona u-$89.92 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Iqembu lezimpofane Kaizer Chiefs sikhipheke incwadi yokuxolisa ibhekise kwi-Premier Soccer League ngongaziphathi kahle kwabalandeli bayo emidlalweni we-DStv Premiership ne-TS Galaxy ngenyanga edlule. Ngemuva kokuthelwa phansi othuleni ye-Rockets ngegoli elilodwa eqandeni eMbombela Stadium, abalandeli bamakhosi bakhombisa ukuhluthukelwa zinhliziyo bajikijela ngesigubhu umqeqeshi waleli qembu Molefinseki. Iqembu kwelabeke icala labeselivela phambi kwekomiti eliqondisa ke izigwegwe le-PSL lapho ke lathola khona linecala labe selihlawulisa u100,000 amarandi. Kulesi samba ke kudingeka ukuthi ke likhokhe u70,000 amarandi kwathi ku30,000 amarandi walengiswa ke inqobo nje uma bengatholakali benecala elifanayo ezinyangeni ke ezingama24 ezizayo. iChiefs yaphinde ke yalalelwa ukuthi ke ishicilele isixoliso kwiwebsite yeqembu. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelike siyaguqa bese kuphathele zona usungula namhlanje mina nawe ke sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo impela sonto emnandi.